lasuka lahlala ngisho njalo futhi ngikubingelela mbukelo lapha ngasekhaya ubingelelwa usiteteleka intokazi yakwaNdlovu phansi eMalimoti esigodini sendaba zensango indaba zegudu phela libingelela bukhoma mbukeli phansi kwesiteteleka media uhlelo Ingonyuluka la wena mbukelo sokusibhalela uthi ngithatha esiteteleka nami intokazi yakwaNdlovu uhambe nami kunomunye womndeni wami engifisa ukuhlala phansi naye sikhiphelana Ingonyuluka bese siyakwazi ukubona ukuthi konakalapi singalungisa kanjani ukuya phambili ngoba impilo eneyinkinga ayisizi ngalutho kodwa siwumndeni siyadingana namhlanje sibhalelo seso Jane uthi ngithatha esiteteleka ngifuna ukuyobona udadewethu ngikhulume naye ngimkhiphelo ngaphakathi enhlizweni yami ngiyazi ngonile kodwa sekuyisikhathi sokuthi kwavuma amaphutha ami sithelelane futhi amanzi okwakho ukuthi ungasayindawo uhlale phansi uze ukuthi yini lephetho esiteteleka namhlanje uzophaka kanjani asambe mbukeli sanibonani babukele emakhaya igama lami nguSis J ngibhalele uhlelo isiteteleka media ukuthi singisize singixhumanise nosisi wami esesalahlekelana saxabana sangezwana iminyaka ngibabhalela ukuthi bangisize kakhulu bangihlanganise negazi lami udadewethu nok siswami uyaphila ngiyaphila nami ngicela ungathuki yazo igama lami ngusiteteleka ngisuka kwisiteteleka media uhlelo Ingonyuluka kulomuntu osibhalele othe asizofuna usisi wakhe uGundi umbiza ngoGundi usho kanjalo wena okay ke siswami sicela ngcono sicela usithole into yokuhlala ukuze sikwazi ukuhlala phansi bese siyakhuluma ungathuki nje akukho lutho kubo ngithusa ukuthi ngibona ngathi uhamba no laba mfethu basuke bengiqaphile noma bebheka isimo ohambe nengizoba nalo ngoba ngisuke ngingazi ukuthi uma ngifika ngizomukeleka kanjani kodwa kukho lutho bezokwenza nabezindaba ngokunjalo yabona nje siyikhomba makukhona ikamera kusuke kukhona mina kukhona bona amagadi makukhona amagadi kusuke kukhona mina kukhona nekamera sekuthanda ukungithusa kodwa kulungile kodwa angithi njengamanje senza ubufakazi ngoba siqopha nje bokuthi kuye kwafika abantu abafana nathi ukuze kungabibikho olubi esingalusho noma esingalenzwa kulena ungakwazi ukuyosivulela icala nesimo sokuthi khona ubufakazi sibuqophile kulungile sisi bangeza obudlangisiza kakhulu okay ngicela nimbambe sini istudio ufuna wena vele uhlale phansi beze behlale bona phansi ngabe kumayelana nayo ungathuki siswami ungathuki ngiyacela nje ungathuki ngizothanda umndeni kancane empilweni yakho noma ekhaya ebudlelwaneni bakho nabazali lokuzaleka kwakho kodwa ngizokuba deep kakhulu kodwa kuyaphoqa ukuthi imibuzo engizoyibuza manje iyona ezosilekelela ukuqonda kangcono lento ekuyiyona eziyasiletha la ekhaya okay libamba kuma sibabili vote nesisi uba uthu abazali abasekho sabashona okay ngithola ukuthi dadewethu usunesikhathi ungekho ekhaya noma ungafiki ekhaya kuyiqiniso kangakanani lokho kuyiqiniso seyinesikhathi eside ngigcina ekhaya okay yini le eyimbangela ukuthi ungabusayi ekhaya noma ubanjwa amatoho la ukusebenza kwenzakalani sisi kudabo lude kakhulu okay ukuhlala kwami la angihlalanga ngoba ngithanda ngaphoqwa isimo kuyinto eyenzeka phakathi kwami nodadewethu okay mangiqala nje sesibe sihlala sizoba uthuni udadewethu kukhona nomuntu ahlekisana naye okay so udadewethu bebedlala Yesitokofela so imali igciniswa kuyo okay and la besihlala khona bekune safe isafe futhi ihlala egumbini lakhe lokulala okay so kwase kufika isikhathi la uthola ukuthi ulahleka imali Yesitokofela ilahleka yonkana okay
Ngalesikhathi ilahleka mina ngangingekho ekhaya. Okay. Kodwa nami ngumuntu ohlala ekhaya since sihlala Uyayazi futhi ngiyayazi ukuthi ihlala kuphi. Oh yeah. Ngithi mangibuya udade sebesangitshela ukuthi sekulahlekile imali. Yebo. Ngizitshela ukuthi uyadlala ke mina, yabo. Yeah. Ngoba vele ngisho ngathiwa ibikhona bengizoyenzani futhi uyazi ukuthi ngiyayazi ukuthi ihlala kuphi. Futhi sinesikhathi ihleli la ayikaze yazi yalahleka lokho kwenzakalayo nje sekungaba ukuthi kuyaqaleka. Okay. Aphinda ngitshela ukuthi userious imali ilahlekile futhi uma sengitshela akasangitsheli kahle usengitshela ngesankahla. Okay. Ngithuke ngibese ngimbuza ukuthi mina dadewethu nini nanini la ngeke ngitshontshe khona imali o else nini nanini la kube kulahleke khona into la ekhaya. Yeah. Angitshela ukuthi angizumbuza lezo zinto into ayisho yena angikhiphe imali lengiyithathile. Oh, akasabuzi manje useyazi. Yes, useyazi ukuthi imali ithathwe yimi. Athi ucela ngimbuyisele imali lengiyithathile abanini bayo bayayifuna and if ukuthi mina angiyiniki yena uzoletha abanini bayo beyiba bafika qobo kimi mathupha bezofuna le mali. Yazi ngavele ngaphelelwa amandla like ngamtshela ukuthi mina imali ngiyazi kodwa ngiyazi ukuthi imali ibihlala la endlini so useke wambuza yini ubhuti lo azwana nayo ukuthi imali yena uyayazi ngoba nayo uyayazi nayo beyazi ukuthi nayo beyazi ukuthi ihlala so u3 nje la endlini ngokuhlala kwethu siyayazi imali ukuthi ihlala kuphi. Okay. Yeah. Abesayamphikela ke athi umbuzile uthe imali akayazi futhi ke bengekazaza ithatha. Oh wena ubungayithathi. So mina imali imina umuntu engiyaziyo but yena ubengekazaza ithatha imali. Shuthi ngendlela amthemba ngayo umthemba more than mina engizalwa naye ngowakwabo. Yeah. Ngabona ukuthi okay ngoba lento isiyasilwisa sesienda pha singasazwani asisahlalelani futhi sengiyabona ukuthi kwamina angisaphephile la ekhaya. Yeah. Kwawukuthi ukhuluma ke ukuthi shuthi mina kuzomela ngimphumele la ekhaya ngoba mina sengiyisela. Ayakwazi ukuhlala. Ngiyasakwazi ukuthi ahlale nomuntu omtshontshelayo umuntu angamthembi. Kwangiphatha kambi ke lokho because ngangingazi ukuthi if ngiphuma ngizophuma ngibheke ngaphi and ngangayitshela ukuthi esikhatsini eside kangaka sihlala ndawonye futhi abazali singabe senabo sengingaphuma mina ekhaya ngami ngiyohlala emqashweni. Yeah. Uphoqeleke ukuthi ke angiphumeke ngihambe ngiyohlala emqashweni. Ngimtshele ke ngimcela ngithi ngicela ngibekezelele ngizothi ukufuna indawo yokuhlala then ngikwazi ukuthi ngithole indawo yokuhlala. Yeah. So if ngiyicinga indawo yokuhlala ngiyayicinga kodwa at the same time futhi ngiyakhala. Yeah. Because eqinisweni angiyiboni ngihlala emqashweni nemali ngithola isesekusema right. Ngizibuza ukuthi impilo ngizoyiqala kanjani la ngiyakhona. Yebo and ngiyazi ukuthi yimi nice elekhasi kabili. And umama washiya mina naye ekhaya. Athi egcineni mina sekumele ekhaya ngisuke ngidedele yena nomuntu wakhe bahlale because mina ngiyisela. Okay. Okay, ngaphuma. Ngama ngacela ukuthola umqasho. Ngiyotholelwa. Ngisho ukuthi ngaxoxela umunye sisi wakamakhelwane. Yeah. Ngamxoxela into eseyenzeka phakathi kwami nodadewethu. Yeah. Wasengitshela ukuthi mhlambe lento ingaholela ekutheni ngize ngigcine ngilimala mina. Mhlambe ngingakuhle mangimshiya ngihambe mhlambe ngagcina kuvelile egcineni ukuthi imali iyalahleka kanjani kanjani. Yeah. Ithweke ngabe singaphuma ke ekhaya la yocinga umqasho ngasengihlala emqashweni ngakhohlwa ukuthi nginekhaya ukuthi nginodadewethu. Okay. Emva kwalokho yena udadewenu uke wazama yini ukuxhumana nawe noma akufonele nje ukuzwa ukuthi ukuphi la ukhona noma ukwazi nje uzikhulume naye since wahambe ekhaya? Cha sesi udadewethu into abenza ubekhuluma ngami engithuka engibisela kubantu ethi ngihleli lapha vele nala ngihlezi khona emqashweni engihlezi kuwo vele ngisadla yona le mali. So ayikho into esake sayikhuluma naye ephusile ngaphandle ukuthi bengizwe izinto ayishoyo ngami mangithi ngichaza istory sami ngibona ukuthi vele noma ngingasichaza ngendlela sibachazele ngayo vele ayikho into engayikhuluma mina bayisi. Okay. Ilahleka nini le mali kumuphi unyaka la ilahleka khona? Le mali ilahleka wathi nje kwasenesikhathi singanani kwase kuneminyaka emibili mama engasekho. Yeah. Yeah, kwase kuneminyaka emibili
kwathi the following year kunyaka wesithathu kwayila edlala isitokofela ke imali kuwukuthi ihlala kuyena. Yeah. So usezoyibona uma iyela ekuphelweni konyaka ukuthi imali ayikho ngoba naku sekumele babale babalansise ngoba vele sebezohlukanisa imali esitokofela nomama. Okay. Abesabone lapho ukuthi Imali ayikho. Okay. Ekuzameni kwakhe kuphumeni kwakhe ekhaya ube ungasasiboni isizathu sokuthi noma ngabe kwenziwani ekhaya uhlanganyele nabo kanye nabo ngoba udadewenu washiya ningahlobelelanga kahle noma ninazwananga ngawe. mina singabona lapho ukuthi angisiyingxenye yomndeni wakhe. Ngabona lapho ukuthi futhi mina angangibulalisa ngabantu ngoba bengize ngiyibuza ukuthi kanti ngempela udadewethu ngempela yini noma mhlambi mina ngingazi ukuthi kwenzakalani. Izene ebuhlungu kakhulu. Akuzange kuze kube kuhle ukuthi ngiphume ekhaya ngihambe ngihlala emqashweni ngihluphekile emqashweni kakhulu ekhaya likhona. Okay. Uyafisa yini wena dadewethu ukuke uthole ithuba lokuhlala naye phansi ngenikhulume nodadewenu noma eke-understandisa ukuthi yini le yenza ukuthi nithi nibabili abantu abaziyo ukuthi imali yesitokofela ihlala kuphi bese niyiqoka? Sisi ezintweni esengidlule kuzo ngiyafisa ukuthi sikhulume nanokuthi esho ukuthi yini le yayenza ukuthi azabona ukuthi mina ngingantshontsha imali yesitokofela emva kwesikhathi eside kangaka sihlala ndawonye ekhaya nomama futhi bengasekho abazali sihlala ndawonye but ingakaze kulahleke ngisho isipuni. Even wayena imali yakhe beyibeka isinoma kanjani kodwa bengakaze kulahleke lutho. So engifuna ukuthola ukwazi ukuthi yini le wabona ukuthi mina sengingamtshontshela imali futhi ngazi ukuthi imali akusiyona yakhe. Okay ke siswami. Umuntu okuyo sibhalele uyena udadewenu uthe asimlethe kuwe ngoba ufisa ukukhuluma okuthile kuwena. Okungenzeka ukuba ufisa ukuzokuchazela lezi zinto ufisa ukuzazi asazi nathi. Kodwa singakwenza ukuthi simlande size ukuthi yini le yena eze ngayo ngoba uyena uthe asimfunele wena size sikuthole bese kwazi ukuthi akwazi ukuhlala nawe phansi. Nami singengakujabulela yebo kubuhlungu kodwa ngingakujabulela kakhulu lokho ukuthi mhlambe akagonyuluka achaze ukuthi ingempela akakwenzakaleni nanokuthi mhlambe imali wagcina ayitholile noma wagcina engayitholanga ngoba from now on angazi ukuthi wagcina kwenzakalani ngemali. Akekho futhi nomuntu engizwa ngayo ukuthi ithini indaba yemali. Okay. Cha mfethu angisho ukuthi ngiyakuphikela noma ngithi awukwenzanga ngoba anginalo ulwazi oluningi kodwa ngibuka indawo ohlezi kuyona ayifanele neze ngabe uyomuntu owantshontsha isitokofela noma wantshontsha imali yesitokofela ngoba phela imali yesitokofela kusuke ngisiyo into edlalwa abantu ababili kuphela kodwa kusuke kuwa into edlalwa abantu abaningi behlanganyela kuyona. Ngicabanga ukuthi yayiningi ngoba nonyanga ubusuzophela. Kunyaka usuzophela ngibezoyihlukanisa. Okay ke sisi ngizocela bengilandele yona bese sikwazi ukuza ukuthi yini le ngaka asizele yona noma sibizele yona. Siswami ngicela ukuthi ongcono singahlalela lapha ngoba ngibona nelanga seliyasondela. Ungcono sivele cela nisize bafowethu sithathele nayo into yethu yokuhlala nisibekele lapha ya. Sisengahlala nala isitubeni. Ngcono ilanga bese lisishisa lapha. Dadewethu sasifikile ke sambiza usisi wakho sahlala naye phansi wayikhulumela wachaza naye okusenhlizweni yakhe nokwenzekile phakathi kwenu nokugcine kuba imbangela yokuthi angabe sabamningi ekhaya noma angaphinda aze ekhaya. Uyachaza ukuthi isimo esenzeka phakathi kwenu nobabili kodwa ngoba ukhona angingamkhulumeli anginikeze nje ithuba nawe uyikhulumele kuye naye ayikhulumele.
ukuthi ekugcineni bafethu sengikutholile ithuba lokuthi ningihlanganise nodadewethu. Okay, ngicela uzame usikhuphulela kancane izwi ngoba asinayo imike namhlanje ethi. Ngiyabonga bafethu ukuthi ekugcineni senigcine ngalithola ithuba lokuthi ningihlanganise nodadewethu okade wangilahlekela. Kungenxa yami njalo nalokho Nkosi yami. Ngiyabonga kakhulu bafethu. Okay. Ey sisi takama dadewethu ukuphela kwakho angazi nokuthi ngangingenwe yini ngize ngithemba umuntu engingamazi okudlula igazi lami. Mntakama asikhuliswanga kanjeni ngiwenzile amaphutha ngiyavuma. Ngicela ungixolele dadewethu. Ngikone kakhulu ngathemba isha yazi nje over igazi lami. Ngiyaxolisa kakhulu dadewethu. Nanokuthi usuhamba untunda ekubeni abazali bethu besakhelile ikhaya. Sisi angibheke mntakama awukodwa mntakwethu Ukhuluma nawe dadewethu. siswami ngihluphekile. Ngingekho ekhaya ngihlukene nekhaya ngihlala emzini yabantu. siswami Wangayitshela ukuthi kuyoze kufike la kukhona kodwa Sis J. Ngihluphekile mina ngahlala emzini yabantu ikhaya likhona. ngiyaxolisa mntakama. Umama washiya sobabili vo. Wathi size singahlukani sihlale sobabili sikhulisane. Ngendlela sikhulise ngayo. Ngiyazi sisi Uyajabula ngiyazi. impela. Cha Ngilala ngadlini. cha mntakama. Awubakithi ngiyaxolisa siswami ngiyaxolisa. Mama, ubhesi. Ngiyaxolisa sisi. Kodwa nalesi stokofela saze sangilaya. Yabona makuthiwa imali impande yesono kushiya into enje. Ngoba ngazi ngempela ngizoze ngithemba ihlathi engalazi ovingane sisi. Ova ingane yakwethu bakithi. Sisi wami bakithi ngiyaxolisa nabafazi sebela bengibambe bengivalele ekhoneni. Ngavele ngabona wena. Phela wena osondele kakhulu kumina. Wabona mina. Wangamona umuntu ozona naye. Bathi wabona mina. Wena dadewethu yini? Sukela nini ngiyisela mina. Angazi nami Nkosi yami uthi into engayichaza ngithini le. Hayi angazi. Yini wena sisi uyakwenza waze wacabanga ukuthi udadewenu umuntu ongayithatha imali kodwa bebabili abantu abazi ukuthi imali yesitokofela ihlala kuphi? Khona lento okuthiwa ukuthanda umuntu. Uyalazi uthando sisi. Baze bathi ngesilungu love is blind. Yona into yakufikela kuqala ukuthi ngeke lo akwenza into ebhlungu kodwa udadewenu angakwazi ukuyenza into ebhlungu kuwena. Impela nje sisi wayibeka khona injalo. Okay, uyithola kanjani ke wena leyo ukuthi akusiwuye udadewenu oyenzile lento noma uyithathile le mali? Sidakwa ndini abadakwa naso phela ngoba phela wavele wayeka umsebenzi. Okay. Uyenza ngiyambona ukuthi hayibo khona ukuthi khona izinto ezinje ezenzakala kulomuntu kanjani. Imali uyithathaphi ngiyabona iprogress uyaprogress. Okay, uma eyeka umsebenzi uthi siphi isizathu esenza ukuthi engabe sasebenza? Hayi wathi right. Wathi use right. Wathi use right. Okay. Ngisadidekile right kanjani? Hayi wathi ngi right. Okay, right. Ngizobuyela ngisadinga isikhathi. Wase ngicela nje ukuthi usa-understandise ukuthi esewuyekile umsebenzi kwenzakalana emva kwalokho ukuze kuyaba wena uba nesiqiniseko sokuthi nguye lo muntu oyithathile imali. Hayi esewuyekile umsebenzi useyadama into ade engayenzi phela ubekwazisa kabuko ngemali useyaphosa nazi nezinto ezintsha. Hayibo nasekhaya hayibo nasendlini hayibo nangumuntu ethenga. Okay, phela kompethu le mali ade ihola nangenkathi isasebenza ubengenzi kanje bengahambi bengenzi kanje ngathi sekukhona okumo osengenile ongaphezulu. Okay. Hey langathizeni esinye seyidabo
Shutha abaphuza naso lapha ngoba hayi ngiyampepereza phela mase ngiphuzile. Okay. Esinye ke seyidakwa singitshela ukuthi hayibo. Iyakhuluma lento yakho lapha. Uthi unendoda awunandoda wena uhleli nenyoka endlini. Usuze wadela ingane yakwenu wayigqosha. Yeah. Bhekisisa lapha eduze kwakho. Yeah. Awubhekisise nje kuyinuka amakhwapha nawe. Indaba iqale lapho ke nami ngase ngithi ngiyajula. Ay. Nangu umuntu otshotshele. Nangu. Nami mangibuza nangu mani uDoti. Nangu uDoti la eduze kwami. Yeah. Ongenze ngithatha isinqumo esibhlungu kangaka. Sokulahla udadewenu. Ngize ngilahla ingane yakwethu. Okay. Ngifuna ukubuya kuleyo ukuthi kwenzeka kanjani dadewethu ukuthi lo muntu abe ne-access yokungena kangaka kini ekhaya kini ekubene umuntu othandana nawe ngoba phela le mali lahleke ekhaya kini lo muntu uyazi ukuthi ihlala kuphi njengomuntu owayemningi ekhaya kini iyenzeka kanjani leyo nto Angithi phela ube ne-access kuyona yonke into. Mina naye asifihlelani lutho. Okay. Ayikho into angayazi. Akukho la ngangekho. Wazi ngisho nokuthi ngiyibekaphi imali. Okay. Domo njalo. Lokho kuthiwa uthanda. ubumthemba Kakhulu sisi kakhulu. Okudlula ingane kaMama. Angaze ngayisilili. So okay sewuthola ke noma sewuba nazi izinsolo uyamconfronta yini yena ukuthi sibanimani ngiyabona nguwe ithathile le mali noma ugcina ubamba lezo insolo kuphela insolo kasiswami. insolo zikabhuti Are you right yena? Hayi waye right yena. Ngabona nje nalisela. okay nakho ngalesi sikhathi lesi ususiqala usutshelwa ukuthi bhekisisa ngapha nawe usunazi izinto oyibona ukuthi lo muntu usenayo imadlana ongayazi ukuthi iqhamuka enkulu futhi kunale beyenza ngalesi sikhathi lesi sasebenza wenze njani ke wena waya kuye wayombuza ngayo noma kwenzakalani uze ube nesiqiniseko sokuthi yathathwa uye ngaphela Hayi ngamqonda. yeah Ngaqonda ngoba ufakazi ngase nginabo bonke sephelele. okay Ngavele ngaqonda kuyena. Hayi wayivumile. Wathi walingeka. Uyaxolisa kakhulu. Kodwa nami ngibudedengu ngokubeka imali endlini abantu bayalingeka. Amazwi anginika wona la. Indoda engithi ngiyayithanda nje. uma esevuma ayisekho yonke noma khona enye ingxenye sasele Kusele into encane. iyo Into encane kakhulu. Hayi usebenzisile bandla. Hayisebenze ngempela. Imali yabafazi. dadewethu angazi ukuthi kuthini kuwe namhlanje umuzwa izinto ezifana nalezi zizovela ekhomba ukuthi akusiwo umuntu owayithathile le mali le esinixabanisile nina nobabili naze nakhohlwa ukuthi niyazalana noma nizalwa ndawonye nigazi linye Yazi sesestetele into engihlekisayo nengicasula kakhulu. Sicela usangibiza ngesisele. Noma setholile ukuthi kwakuwumuntu wakho wathatha imali. But still uyangikhomba uthi yena wazi ukuthi nanti isisela elathatha imali. Kwakungaba yimina engathatha. Ngayingayithatha kanjani imali? Ngazi ukuthi imali akusiyona yakhe. yeah Yabona into enginyanyisa kakhulu ngodadewethu. Still ngibiza ngesisele. And ayikho Ngiyaxolisa mntakama ngiyaxolisa. Awu ngiyaxolisa. Yini engayenza mntakama? Mina nje ngizongicela mina ngicela ngifuna ngichazela ukuthi yini imbangela eyayizubona ukuthi mina ngingabisela ekhaya. Nanokuthi kwakhona ukuthi sihlale nomuntu engasiyena wasekhaya. Ngangikukhuza ngalokho kokuqala lokho. wayese umuntu ohlala ekhaya Wayese umuntu osehlala ekhaya njengoba umuzwa ezichazela yini ukuthi wayene access yonke. uthatha umuntu wesilisa wamfaka ekhaya kini wahlala nawe ekhaya kini kade wakwebela futhi wakuhlukanisa nodadewenu Angithi mangikhuluma udade sangibuza ukuthi ngizodlana ngizophila ngani. Ubani umuntu
ozogada la ekhaya kube nesithunzi ngithi nani njengemiphi imizi obona ukuthi mangabe bengekho abazali ngekho umuntu wesilisa uthatha umuntu wesilisa azohlala lana then bese kuthiwa unaso isithunzi ngangimbuza yonke leyo mbuzo kodwa wayengakwazi ukumphendula wayengitshela into eyi1 ukuthi ngizomnika yini lento ayithola kumuntu wakhe yini wena dadewethu eyenza ukuthi kungabi wophumayo uye kubo kwakhe ayi mina ngisazi noma le ndoda yangidlisa ngathi yangidlisa yangiqeda nje yindaba vele ngibe njena mina asazi ukubuza thina manje hayi ngeke khonto khona why uthatha isikhathi eside kangaka ukubona zonke lezi zinto wawuzenza ezingajwayelekile ngoba phela ngisho ngithi ayijwayelekile lento kudinga umuntu onesibindi wesifazane ukuthi angathatha indoda isuse kubo azohlala nayo kubo eceleni ekhaya kubo emzini wabazali bakhe qede futhi imebele angathembi ukuthi asolo wakwakhe qinisiwe makuthiwe shutha uthando luyawavala amehlo kunjalo sisimnangazi wakwamthanda kodwa umuntu sisi ngiyakwazi ukuthanda hayi bandla njengamanje njengoba usumtholile ukuthi ukwebele yini owayenza ngalokho usutholile ukuthi nguyena umuntu ontshotshela imali le ndoda yebo ilapho ke phela ngibe sengiqala ngibhalela usiteteleko okay ukuthi ngicela kangisize Nkosi yami angihlanganise nodadewethu ingane kaMango ngiyonile lo muntu lo awucabanganga nento ukuthi ongcono mhlawumbe ungamvulela icala ngoba umuntu okwebela imali ayi awuboni ukuthi ufanele ukuthi ajeze ngesenzo sakhe asenzile noma you are still protecting him ngoba nakho umthanda kuzokwenzakalani ke ngelinye lamalanga lo muntu wakho ofike wakwebela imali mengabuya ngelinye ilanga afika athi uma udadweni ebuyele ekhaya athi udadewenu ubefuna noma ungqunele wenza isibonelo athi udadweni ungqunele uyophinda futhi nalokho ukuthemba hayi sisingeke usazothana nomuntu okwebelayo never nje ngithandane yabona kamathandana ngiqedile angisahlangani nje nothando mina yabona umndeni ayikho into ebaleke njengomndeni umndeni uhamba yabo mina ngifundisa ifundo ayikho into ebaleke njengomndeni dadewethu sisi ngonile kakhulu ngicela ibhlungu lento eyenzeka phakathi kwenu ngoba into eyenzekile lana nivumela umuntu wangaphandle wesilisa ukuthi anidlale nobabili aphinda ahlukanise lobu budlelwane beni nabo bashwayo ngabazali benu kini obekuzothi ngelinye ilanga uma eshona udadweni lo kudingeke wena uma wena ushona kudingeke wena uyazi ukuthi kwayona leyo ndoda leyo ibinganquma ngelinye ilanga kunjalo ngoba iyazi ukuthi wena ukhetha yona ukudlula abanye abantu angeke mina dadewethu nize ngikusole ngithi wrong ngijudge owami umsebenzi sonesikho ukujudge kodwa kusuke kuukuvezela ezinye zezinto eziwubungozi esizenzayo kanti sifukamela inyoka ezizovuka ngelinye ilanga zisilimazi yebo sisi dadewethu angazi ukuthi kukhona yini ofisa ukukusho kusisi wakho njengamanje ezile zozendlala kuwe ecela uxolo efuna ukuthi umxolele noma ivuma amaphutha akhe awenzile kuwe eveza futhi nokuthi useze wamthola umuntu okuyena okuthiwa wathatha le mali mina sisitetele ngiyabonga ukuthi ekugcineni ungihlanganise nayo dadewethu bengimdinga noma bengidiniwe ngine-enga bengimdinga ngihluphekile ngishekile empilweni nginekhaya nginomuntu osekhaya engizalwa naye udadewethu ngangazi ukuthi ngizokhuluma nobani ngangazi ukuthi ubani ozongisiza ekhona vele nginesifiso ukuthi ekugcineni silungise izinto sibuyele esimeni sihlale siphinde futhi sibe happy njengoba kade sihappy nodadewethu angisho ukuthi angangaba nomjolo wakhe angisho ukuthi angangathanda mdala kunami izinto uyazazi ngendlela azazi ngayo kodwa
mina ngifuna mina naye singalibalani sibambane ngezandla sobawethu because yithi sobabili esikhona. Ngiyamxolela futhi nokubuyela ekhaya ngiyakufisa kade futhi ngangikufisa. Ngangazi ukuthi yini eyongenza ngize ngihlangane naye ngoba nami benginale pride mhlambe nayo yokuthi uyena ozokhuluma kuqala ngeke ngize ngikhulume ngeke ngize ngisho lutho. If kuukuthi kumele ngifele la emqashweni ngiyofela emqashweni ngoba ngingaze ngiyixoshe ekhaya ngithe emqashweni. So bengihlezi ngisokole njalo ngikhale njalo abantu baxoxa ngodadewabo ngobhuti babo ngamindeni yabo angikwazi mina. Ngoba sengaba nalento eyayitshela enhlizweni ukuthi cha angisena sisi angisena lutho kodwa udadewethu ngiyamdinga yena. Ngiyafuna futhi sixolelane sibuyele ekhaya. Ngiyakuthanda ntama futhi ngiyakudinga. Angeke ngize ngibe yilutho ngaphandle kwakho. Ngiyabonga sisi. Umama washiya sobabili vo ukuthi sihlale sibambisane. Angikwazi ukuthi ngingazokhalela abanye abantu ngibenze umndeni wami ukhona uphila. Uma sengifile kuyobizwa wena. Nawe ngokunjalo uma usufile kuyolandwa mina. Akekho omunye umuntu oyosiza omunye la kuthina sobabili ngaphandle ukuthi siyosizana. Ngiyaxolisa kakhulu dadewethu. Kwamina ngiyazenyanya ngizenzile angazi noma mangathiwa ngiyayibiza angazi ngingayichaza ngokuthi nguhlobo luni lesilwane. Ubuhlungu engikuzwiswe bona. Inhlungu engikudlulise kuzo. Ngiyabonga dadewethu ngixolise kakhulu. Ngibonge nje nanokuthi ungixolele usayena ingane yakho le ngiyaziye nenhliziyo enhle. Ngiyaxolisa ngiyathembisa kusukela namhlanje. Yazi bengike ngikhumbule mangihleli ngedwa endlini. Ikhumbule la ngalimbisa sikethe eksini. Khona umkhulu wakunika ushintsho ongaphelele. Wabuya ifumbethe imali ngaze ngakubuza ukuthi uyiphatheleni wathi wena mhlola muni le yinyona lengiphethe esandeni. Yazi ukuthi ngaze ngahleka ngede ngakho ukuthi hey udadewethu bakithi kodwa why konke lokho bengikukhumbule mntana Hey ngiyacela njengamanje ukuthi lento eyenzeke namhlanje noma eyenzekile kunina yakwazi ukunihlukanisa ibe yisifundo futhi ngelinye ilanga ningaphindi niyivumele yenzeke futhi ningavumeli umuntu wangaphandle ezama ukungena phakathi kwenu. Yebo siyathanda emhlabeni futhi uma uthanda kuziningi izinto ogcina ungayiboni kube ngathi amehla avalekile. Kodwa ngiyafisa ukuthanda kwethu abantu esibathandayo noma esibambisana nabo ebudlelwaneni akungaze kuchaphazele ekuthenini kumoshe ubudlelwane sinabo nomndeni wethu. Ayikho into ebalulekile njengomndeni emhlabeni. Uma ningathandananga nina nobabili nezingane zenu ngeke zizeyithandana. Uma nina nizosala noma niyothi manihlukana emhlabeni nihlukana ngokuthi nanixabene leyo ngxabano yenu iyochaphazela ngisho abantwana benu. Njalo sisi. Njalo impela. Ihlazo lomunye manizalwa ndawonye lifihlwa womunye. Uma nenkinga udadewenu nguwe umele uvale inkinga yakho ukuze abantu bangaphandle bengayiboni. Ingxabano yenu yasegcekeni ningi ingane zandawonye akumele iphumele ngaphandle kumakhelwane iyozwakala kumakhelwane. Ngomakhelwane bosizakala ngayo. Ngiyafisa lobu budlelwane nibambane bungapheli ningasavumeli lutho lokho kwenzekile kube isifundo sokuthi emhlabeni ziyenzeka izinto ngoba zizotesta nina noma zizovivinya nina kodwa kwenu kusuke ukuthi qinani nibambane niye phambili. Ngiyafisa dadewethu ukuthi ungavele uyiyeke kanjalo nje le ndaba yokuthi untshontshelwa imali umuntu wayisebenzisa wasala nale encane ogcina umbambisa ikhona wabuyisa yona wayiyeka. Engathi bengingakhona enikwenzayo noma okwenzayo ngakho ngoba yabona nje usungabe umuntu ongathembekile kubantu besifazane endlala nabo Yesitokofela. Kwanaye yena njengomuntu wayintshontshile kwakufuze ngabe waya noma namthatha nina wena nabanye ke mhlapa abantu noba mbambisene nabo Yesitokofeleni nambeka la wazoyivumela ngoba bazosala benalento yokuthi udadewenu wayithatha ngoba igama lika dadewenu awuligezanga.
kuyadinga ukuthi umuntu ayivumele amaphutha akhe ukuze kugezeke igama lalona omunye wagcina isolakale njengomuntu othatha imali. Labo mama mina ngidlala nabo Yesitokofela bebengenza noma yini kuyena ngoba bazi ukuthi intshontshwe nguye. Ngoba lento yayingaziwa yini nobabili ayiphinde futhi ibuyele back emuva. Iqale phansi futhi ayivumele yena ubhuti ngamaphutha akhe awenzile ukuthi yimi engayithatha imali kanje. Liphume iqiniso. Ingagcini basekuthenini nje niyabuyisana nobabili niyahlangana niba right nomunye umuntu owayelahlekelwe ngoba babelahlekelwe bonke omama esengasho naye ethi okusho ukuthi nani iplanile lento ukuthi nizokwenza sengathi thina niyaqhelelana isikhashana mhla senibona ukuthi umlilo usupholile wokulahleka kwemali niphinde futhi nibumbane futhi. Ungabosifuya isilwane ngelinye ilanga esiyovuka sithi mase silambile sifuna ukudla wena qobo. Impela mina ngingasho ngithi hey ngifunda isifundo bakwethu kubantu nje umhlaba wonke engathi kuzona zonke izinto ezikhona yebo umndeni uyaxabana kuyenzeka futhi singaboni ngahlo linye kodwa singalahlani singadubani sixabane siphinde sihlale phansi sibuyisane kuwona wonke amaphutha ethu. Dadewethu ngiyaxolisa ngiyathembisa empilweni yami soze ngiphinde ngibeke omunye umuntu phambili. Umndeni wami nje wona oyohamba phambili empilweni yami. Hayi kulungile sisi. Mina nje ngisasidlule kulobo buhlungu manje. Sijabulela ukuthi sesizoba ndawonye njengasekuqaleni. Bonke sami ukubona nalesi simayile ngisazini. Hayi nisukumele nibambaneni ukuze nizoba nayo lento yokuthi okusho ukuthi nje hayi sokuxolelele. Undane likama ngiyabonga. Ngiyabonga seswabo ubuhle ngiyabonga. Okay sesilungile. Ngithandayo ukukhuluma. Sisiste. Hayi ngiyabonga. Okay. Hey. Wangithula umthwalo emahlombe benguthola wazi wena. Awazi. Siyabonga owethu umsebenzi njengeSitokofela Media ukunihlalisa phansi nikwazi ukukhiphela Ingonyuluka nilungise la okusengalungiseka khona ngoba ekugcineni awukho umgqomo okulahla umuntu. Ngelinye ilanga kuyodingwa wena ngayi, ngelinye ilanga kudingwe yena ngawe. Okwami ukuhlezi ngifisa ukunibona nibambene niyimbumba. Hey siyabonga. Siyabonga kakhulu. Ngiyabonga kakhulu kusesiteteleko ngosuku lwanamhlanje ukuthi afike azongihlanganisa nodadewethu ebese kuphela iminyaka singazwani ngenxa ukuthi sasingabonanga ngasolinye. Sihlala ndawonye ngaze nga-end up ngiyohlala emqashweni. So kube intokozo ke ukuthi afike azoxolisa aveze nanokuthi kwenzakalani kanjalo. So from now on engikufisa kakhulu kumina nodadewethu ukuthi sibuyisele indlela esakhuliswa ngayo abazali bethu. Siqhubeke nempilo, siqhubeke futhi nokubambisana desibambisene ngakho nokuthandana nokuzwana kungabi khona umuntu ozongena phakathi kwethu. Silwelane njengoba desilwelana. Muthola ukuthi khona umunye oxakazisa umunye besilwelana kumnandi sihleka bunge kusho ukuthi abazali abesekho. So ngiyabonga kakhulu ngosuku lwanamhlanje kimi kuthule umthwalo emahlombe. Ngiyabonga. Silibonile lapho umbukeli ngasekhaya udaba labo kabanzi behlala phansi bekhiphelana Ingonyuluka. Ibhlungu ke into yanamhlanje ngoba inomuntu wesilisa phakathi. Solusis Jane okuyo sibhalele wathi ngithathe Teteleka nami intokazi ke ngiyobona udadewethu ambiza ngogundi uthe yilo lodalela igama okuyile limkhumbuza abazali babo noma uthanda abazali babo bakhumbisa ngalo wathi asimbize ngogundi. Uthi ke ngithathe Teteleka ngiyokhuluma nodadewethu omncane ugundi kuningi okwenzekile phakathi kwethu kodwa kubhlungu kakhulu ukuthi kungena umuntu wesilisa phakathi. Uthi wedlala Yesitokofela nabantu abanye omama bedlala ndawonye kodwa Yesitokofela imali ibihlala kuyena. Uthe ekuhambeni kwesikhathi yalahleka imali ekhaya wangacabanga ukuthi okungenzeka yishende lakhe noma uye lo muntu angathandana naye ongamthathela yona wabona kuudadewabo ongayithatha. Okubhlungu kakhulu ukuthi udadewabo wayengekho ngalesi sikhathi kulahleka imali kodwa wathi mebuya wangabuzwa ngemali watshela ukuthi akayikhiphe ngoba uye oyithathile.
inkinga enkulu kileyo ukuthi bethi abantu bebabili abazimfihlo yakho uma kodwa imfihlo isiphumile bese ubona kuwoyedwa oyithathile. Ngiyazi ke vele ukuthi uma izinto zinoma thandana phakathi kuye kungahleleki kahle noma uyungavuki eli kusenesikhathi ukuthi ongenzeka nguye lo muntu oyithathile ukuthi kodwa uyubone sengathi ilaba abanye abantu awungaze ungamcabangela into embi okuyingozi kakhulu ke ngoba abantu abasilimazayo ilabo abantu abaseyinhlizweni zethu ilabo abantu esibafukamela kakhulu okuyibo ngelinye ilanga abakwazi ukusikhaphela size siyofika egcineni. Inkinga enkulu ke lapha simthola elithemba kakhulu ishende lakhe noma umuntu ayibambisene naye ebudlelwaneni emthemba ngokuthi angeke azamdicilele phansi futhi ngeke azayithatha imali le yesitokofela ngoba uyazi ukuthi akiye yakhe. Wasebona udadewabo njengesitha kwagcina kumphoqa udadewabo ukuthi aphume ekhaya ahamba yofuna indawo yokuhlala uthi usokole kakhulu emqashweni engenayo umuntu azokhalela kuyena. Wasala ngapha usisi wakhe ekhaya waqhubeka waphila kahle kanti kuzohamba isikhathi kuvuka ukuthi kahle kahle yiphi inyoka ubani umuntu owayithatha le mali uthe setholile ukuthi nali isela nangumuntu ebemfukamela okuyena othathe le mali uthi la bese realize khona ukuthi cha ngamona udadewethu angifonela uStetelegu bese uStetelegu engithatha engiphekezela ngiyoxolisa kudadewethu. Kudinga umuntu onesibindi ukuthi avume amaphutha akhe akusuye noma ubani okwazi ukuadmita ethi ngiyazi ngikonile lapha kodwa ngicela sithelelana amanzi ukuze sikwazi ukuya phambili. Simshayela izandla kuSis Jane ukuthi emaphutheni akhe ufundile wasesethi ngoba manje ngiyalibona iphutha angililungise ngoba inkinga sifike sona abantu bese singabuyele emuva ukuyozehlisa sibone sengathi siyazimosha noma sisehlisa isithunzi sethu kanti kumnandi ukuvuma iphutha usakwazi ukulivuma ngoba ngelinye ilanga uyohamba uqalaza yonke indawo ngenxa yezitho ezikhandele zona ezingenasidingo ngoba ukona umuntu ujike lapho ungabuki uyoxolisa kuye usuke uzakhela lento ethi ngelinye ilanga mangiba senkingeni nginabantu engingakwazi ukubamemeza ngoba ngonubani. Inkinga indaba yemali ngoba imali iyakhulumisa futhi iyaxabanisa. Namhlanje isifundo senamhlanje sithi nanoma ngabe kuthiwa usemandleni kangakanani ukuthi wena ungadlala isitokofela noma imali thiwa ibekwe ngakuwe ningayibeki imali endlini ukunalokho thathana imali niyifake ebank ukuze kugcineni inganikhulumisi nina abantu okuyibo abaphethe leso sitokofela noma abangaphakathi kusona. Akungabi bikho umuntu okuthiwa uzobhenka imali endlini ngoba kuyingozi kakhulu futhi kuwudedengu lokho. Isifundo sanamhlanje sithi yona bese uyalungisa ithuba lisekhona ngoba ngelinye ilanga uyothi uyamemeza kungasabeli umuntu ngesimo sokuthi nabantu abaningi empilweni wangabuyela emuva ukuyosebenzisa igama elithi ngiyaxolisa. Siyabonga kakhulu namhlanje ukuthi umndeni wonke usuzokwazi ukubuya bebambane futhi bebezingane zandawonye befezekisa isifiso sabazali babo ngoba bathi abazali babo babakhulisa ngendlela yokuthi abathandane futhi bebambane bebe yimbumba into vele ababeyifisa empilweni yabo. Ushilo kudadewabo ukuthi ufisa kube kuhle konke bebambana ukusuka manje beye phambili. Nesifundo sakhe siyathemba ukuthi basifundile isifundo sokuthi ungabomthemba umuntu kakhulu ngoba umuntu oyokulimaza yilo muntu osondelene nawe. Okunye mbuke lapho ngasekhaya sifisa ukwethulela namhlanje ukuthi uStetelegu uyawenza ama-private session lapho wena mbukelo sokuthi ngisize uStetelegu kodwa ngicela ungazi nawo amakhamera sizolidinga idalo ludaba sisodwa siwumndeni engekho amakhamera noma ungaliqophi kodwa sithathe usihlanganise sikwazi ukuphuma nesombululo. Nawo futhi lawo ma-sessions esiwabiza ngama-private sessions ayenziwe kuStetelegu media okwakho ukubhuka isession yakho bese uyakwazi ukuthi usizakale ngoba sihlezi sisho sithi asingahlali nezinkinga ezizosilimaza ngelinye ilanga. Ningakhohlwa ukulandela ipage ku Facebook ufike usearch ngithi Stetelegu Media bese uyalifollowa uma unenkinga ungene ku inbox ubhale kulo noma ushayele inamba leka msizi ka Stetelegu ufonele yona ukuze ukwazi ukubika udaba lwakho kabanzi. Mina Stetelegu intokazi yakwaNdlovu ngiwenzile umsebenzi wanamhlanje kawuhlanganisa umndeni ubungaboni ngasolinye saphuma isixazululo sengisho njalo ngithi umnandi sawubona ubhlungu sala kahle asibonaneni futhi ngokuzayo.